uChristine Mbatha usethwale kanzima ezifundweni zakhe ngenxa yokungaboni kahle kepha manje ikusasa lakhe seliqhakazile. I did have an eyesight problem. I didn't see at school, and I had a problem with my eye, and my school results school, they're not good at all. uMaringi uthi izakhamuzi zakuleli zibhekene nezingqinamba eziningi akekho ongakhohlwa umlando kaMadiba. Unxuse abantu kuba balethe ithemba ngokusebenzisa imizuzu engama-67 benza uguquko. Tata, he was a giver and a lover. So that's one of the most spirits that we can take to ourselves, to love each other. Usuku lukaMadiba lugujwa ngaphansi kwesiqubulo esithi do what you can with what you have where you are. Are saying it won't fail under my watch. And once we start like that, it means we're beginning to recognize that there's a leader in each one of us. Kusenjalo izingane zezisebenzi zaseplazini ezibalelwa ekhulwini yeOtsuren sithole usuku lokuyijabulisa zaphinde zasebenzisa imizuzu engama-67 ukwenza umehluko ngosizo lomnikazi weplaza uDario Abanski nothole uxhaso lwemali oluvela eGermany. Manje le izingane seyizoba nenkundla yokudlala ibhola esezingeni elifanele. Le izingane ziphinde zanikela ngamakhekhe ekhaya lasebekhulile elihlala abantu abangama-67. eZimbabwe izakhamuzi zakuleli yazwe zibe ingxenye yohambo ukubungaza usuku lukaMandela seseka izisebenzi zendlu yenxusa lakuleli eHarare. Bonke izingane nasebekhulile bebenenhloso eyodwa ukuhlonipha umlando kaMadiba. We loved Nelson Mandela. We loved, yes. I think we did. Everybody does. But I am doing it for fun. For Nelson Mandela. For Nelson Mandela. Do you know who Nelson Mandela was? Yes. Lo mcimbi ubuyithuba lokuqoqa imali yokwelekelela abesifazane abasemkhakheni wezolimo. All this were doing it in remembrance of Mandela, because we all know the history of Mandela. Even if you ask children, they just know Mandela, but they're not very sure what all that he did for us.